Yanibingelela iy'dala zikaMdali. Umsankosi uphezu kwaba yisabayo kulina kulaba phansi. Lolu dumo kubo likaMdali kuzo zonke iy'dala zenkosi kulina kulaba phansi. Ake ngifake nanka amanye amavidiyo amathathu. Eyokuqala ithi, the 400 years the church destroyed the Bible. Eyesibili ithi, what Magdalene told her children before dying, her most. Then eyesithathu ithi, Sarah Kelly, the hidden story of Jesus' doctor, finally, I think, revealed. Kuya ngumuntu-ke ukuzivulela lokhu athole ukuze abone ukuthi ababhali ngempela esikhathini esiningi fanele ezinye izinto nawe uyibheka kusho ukuthi ababebhala nje amabhayibheli konke abakushoyo kwaku-right. Kuningi okwakusey'ngqondweni zabo nababekhanda religion benzela ukuthi bakwazi ukuthi babuse abantu futhi balalelwe bahlonishwe banikezwe nezimali zabantu. Nami ngizothanda ukuthi ngibuye ngiphindele ngithi ukubhekabheka amanye amavesi kuyo le ncwadi ngiyangithi
ingcolile ngokuba inako ukungcola ngokuqamba amanga ngabaphansi nomdali. Kulokho ngimile futhi angigudluki. Ake sibonisane-ke lapha webantwana bakababa. Okokuqala nje, awuvule uMateyu chapter 4 uyifundele uverse 10. Wokhuleka ukhonze uNkulunkulu wakho kuphela. Amazwi la avela kuJesu. Akathi unguNkulunkulu. Uthi wokhuleka kukhonze uNkulunkulu. Ngiqhubeke. Mateyu chapter 6 verse 9 to verse 13. Anokhuleka nithi Baba wethu osezulwini. Uzifundele nje njengoba ngikufakela amavesi. And akasho ukuthi nokhuleka nithi Jesu Kristu ndodana kaDavid. Kodwa ngiyaphinda. Mateyu chapter 6 verse 9 to verse 13. Anokhuleka nithi Baba wethu osezulwini. Bese siya kuMateyu chapter 7 verse 21 to verse 23. Asibo bonke abathi Nkosi Nkosi kimi, kepha owenza intando kaBaba osezulwini. Akathi intando yakhe ezindodana kaBaba, but uthi owenza intando kaBaba. Ake siye kuJohn chapter 14 verse 28. Ubaba mkhulu kunami. Ngiyaphinda. John chapter 14 verse 28. Ubaba mkhulu kunami. Lokho kukhombisa nakulezi zintathu ezisho ngenhla ukuthi ubaba mkhulu kunaye, nje uthi abokhuleka kubhekiswe kubaba. Mateyu 12 verse 50. Owenza intando kaBaba nguye umfowethu nodadewethu nomzali wami. Usagcizelela lokho ukuthi ubaba wakhe mkhulu kunaye ngoba akathi wenza intando yami. Uthi owenza intando kaBaba, ongukuthi kumele kukhonzwe ubaba. Mateyu 20 verse 26. Akazelanga ukukhonzwa, okusho ukuthi ukukhonzwa akhonzwe ubaba. Ngiyamphinda. Mateyu chapter 20 verse 28. Akazelanga ukukhonzwa, ongukuthi kumele kukhonzwe ubaba. Mateyu 23 verse 6 to verse 10. Ningabizi umuntu ngokuthi Rabi, kwayena wayafunanga ubizwa ngokuthi ungurabi. Siqhubeke. Luka chapter 17 verse 20 to verse 23. Umbuso kaNkulunkulu ungaphakathi kini. Engithi mangibeka ngami ngithi zihlonipheni. Nihloniphe abazali benu namadlozi akwenu, niguqe namahle kumdali kuphela ngesizotha nenhlonipho. Lokho-ke yena ukubeka athi umbuso kaNkulunkulu ngaphakathi kini. Mina ngithi umsa wenkosi uphezu kwabayesabayo. Ngiyabona ukuthi cha, uyoshiwa Ben Yosef wayemsaba umdali. Lokhu noma sibe ngendlela ihlukile, kodwa kuseyinto eyodwa. Ukuwe ngaphakathi kuwe, nenhlonipho kufanele ivele ngaphakathi kuwe. Namaqiniso neqiniso vele fanele livele ngaphakathi kuwe. Ake ngiphinde. Luka 17 verse 20 to verse 23. Umbuso kaNkulunkulu ungaphakathi kini. La Mateyu chapter 6 verse 5 to verse 8. Ngena ekameni lakho ukhuleke kuBaba osezulwini. Akukho lathi akukhulekwe kuye. Mateyu 5 chapter 5 verse 20. Ukulunga kwenu akwendlule ababhali, ngoba ababhali kuyabonakala ukuthi
kukhona amanga agcwele kulaba babhali balezi zincwadi. Yiko ngithi izincwadi ezingcolile zibuye zibe namanga nangaye uYoshua ben Yosef, zinamanga ngomdali, zinamanga futhi ngabaphansi. Matthew chapter 7 verse 15 to verse 20. Izimpisi niyozazi ngezithelo zazo. Ongukuthi-ke niyakubazi labo pastor benu nabaholi benu niyobazi ngezithelo zabo. Ake ngiyibeke nje ngesingami. Ukudlwengula, ukweba, ukuthwala, nokuthanda imali. Impisi zicupheka lapho-ke bese uyabona cha impisi-ke le. Angiqhubeke. Matthew chapter 22 verse 17 to verse 21. Nikani uKesari okwakhe noNkulunkulu okwakhe. Imali ayinawo umfanekiso kaNkulunkulu. Ingaba kanjani nikaNkulunkulu ngoba imali nomfanekiso kaKesari? Okwamanje imali inomfanekiso wama-state president. Idingeka Reserve Bank. Ake ngiqhubeke. Matthew chapter 22 verse 32. uNkulunkulu ungawabaphilayo kuleli nakwelapha phansi. Akasiyena wabalele abalinde usuku lwamacilongo lwamanga, ababhali nabaFarisi nabazenzisi ezimpisi ezisezikhumbeni zezimvu. Ngiyaphinda le. Matthew chapter 22 verse 32. uNkulunkulu ungawabaphilayo kuleli nakwelaba phansi amadlozi. Akasiye wabalele abalinde usuku lwamacilongo. Lokho kungamanga wababhali nabaFarisi nabazenzisi nezimpisi ezisezikhumbeni zezimvu. Matthew 22 verse 37 and 38. Wothanda uNkulunkulu ngawo wonke amandla akho. Ake ngithi-ke kancane ngibhale kabi. Wothanda uNkulunkulu ngawo wonke umqondo wakho. Lokhu kungumthetho wokuqala kuyo yonke imithetho. Oweqa nje owodwa le mithetho? Angazi kukuye. Ake ngiqhubeke. Matthew chapter 5 verse 18 to verse 20. Izeqamthetho azimesaba uNkulunkulu ezinjengababhali, abaFarisi kanye nabazenzisi nabathandi bemali. Ngoba lapha kuzwile kuthiwa wothanda uNkulunkulu. Bona bathanda inkohlakalo nodumo nokubizwa ngokuthi bangorabi. Ake ngiqhubeke. Exodus chapter 30 verse 22 to verse 38. uJehova ufundisa uMose umuthi, isimonyo, kokunye ungabiza ukuthi isigqabo, abanye basibiza bathi isimonyo. Ngathi mina abantu befundiswa idlozi noma amadlozi abo izinto ezinjengalezo. Numeri chapter 28 verse 7. Umnikelo kaJehova utshwala obustrong. Ngazi mina idlozi linikelelwa ngokuhamba emsamo. Luka chapter 22 verse 16 to verse 20.
wathi uJesu ngesidlo sokugcina esasinotshwala wayekwenzela lokho ukuthi babomkhumbula. Nathi ngumqombothi sisuke senzela ukhamba abazali bethu sibakhumbula. Akusiyona into entsha leyo ukuthi sikhumbule abazali bethu, ayifiki namakhola. Isivumelwano esidala, kodwa lesi esidala ngizothini esinaphakade esingaphuphi njengezivumelwano eziningi kuthiwa isikaJehova lesi esidala asisagcinwa sekunezivumelwano esisha. Asiguquguquki lesi sokuthi sibeke ukhamba emsamo. Izimbulu nje kuphela eziguquguqukayo namhlanje azilibeki, sezingabazalwane, kusasa sekuney'nkinga seziyalibeka. Ayithini-ke into yey'mbulu abaFarisi uze uyithini, ngeke uze uyiqonde, ingeyabo nje njalo nje. Anyway, ntababa sekuzwakela izini lomoya. Ngalokhu ngikhombisa ukumhlonipha uYeshua Ben Yosef, futhi ngimthatha njengothisha, the master enkulu, kodwa ngisoze ngamthatha ngokuthi ungumdali, never ever. Wayi-great teacher Yoshua Ben Yosef. I salute Yoshua Ben Yosef. Le ndaba zalababhali nabaFarisi abanamanga, I don't care a damn ngazo. There was nothing wrong mangabe wayeganene no Maria Magdalena bathola abantwana. Kuyindalo lokho okwenzeka kuzo zonke idalo sikaMdali. Why sizom-exclude manje sithi yena kwafanele ukuthi angaganwa? Isifiso leso sabantu abanenkohlakalo nje befuna ukuhambe bephendula zonke izinto. Well, uma ungafuni ukushada, ungaba ufata, ungaba isistela, it doesn't matter, it's your choice. Akusho ukuthi wenza u-wrong lapho. Njengoba uPawulu ayethele uthanda ukuthi ahlale engenankosikazi, kungokwakhe lokho. Kangangokuthi mangahlala bonke abantu bangagani, kusho ukuthi kungaphela abantu. Kanti kusho ukuthini ukuthi zalanani nande? Phela makungabi nenkohlakalo, makube namaqiniso, neqiniso lodwa ngenxa yekaMdali. Yingakho ngithanda ukuma ekutheni into oyenzayo nesiyenzayo mayibe namaqiniso neqiniso lodwa. Hayi namhlanje wakho umuzi sasuxosha umfazi, wakho umuzi sasumfazi useyakuxosha yena, uyakudivorce. Well, nale divorce into efike namakhola, awanawo amaqiniso neqiniso lodwa. I-divorce into efika nawo, nabafundisi bayayazi, abakhulumi ba-fight against i-divorce ukuthi hayi laba bantu sibahlanganise ngomoya ongcwele, akufanele badivorce ngoba mina mfundisi, yize ngafanele ubizwe ngumfundisi, pastor, ngabahlanganisa ngomoya ongcwele. Lokhu kuveza ngosobala ukuthi lokhu abahlanganisa ngomoya ongcwele ifojari nje yalaba abantu okuthiwa abafundisi no pastor, ngoba akho umoya ongcwele ohlanganisa abantu la mase bedivorce ecourt. Anyway, ngiyabonga abantwana baba, ake ngiqhubeka, sengizoshaya leli culo-ke manje. After long walks,